Sanibonani, sanibonani bangani bami abahle emakhaya, abangani bami abahlakaniphile, abangani bami-ke abathobelayo, abahloniphayo, abahlonipha abazali babo, abahlonipha othisha babo, abangani bami abahlakaniphile, abathanda-ke uNkulunkulu, abathanda iy'ncwadi, abangani bami abahlakaniphe kakhulu, abangani bami ngiyababingelela bonke, babingelelwa umalume, umalume-ke wey'nganekwane kwiKholo Khumalo TV, umalume wey'phicaphicwano, umalume wezaga, umalume-ke wezisho kanye nokunye bangani bami-ke. Namhlanje-ke bangani bami ngizonethela-ke inganekwane-ke emayelana-ke namagwababa bangani-ke, nomngani wawo-ke uFudu. Niyawazi amagwababa bangani? Amagwababa-ke yiley'nyoni lezi-ke ey'swenka-ke ngesudu-ke emnyama, bese-ke ifaka-ke eyibopha-ke nothayi-ke omhlophe bangani. Ufudu-ke bangani zimbili-ke iy'hlobo-ke ezeyimfudu. Kukhona-ke ufudu lwasemanzini oluhlala emanzini, bese kuba khona ufudu ke oluyihlalela ke ngaphandle, olungahlala emanzini ke bangani ke, bangani bamabahle engibathandayo. Asiqaleke inganekwane yethu webangani. Niyakhumbula ukuthi phela umalume wanitshela ukuthi endulo iy'lwane zayikhuluma iy'lwane bangani. Ofudu laba babekhuluma onogwaja, futhi babekhuluma isiZulu bangani, babekhuluma isiZulu. Asiqaleke inganekwane yethu. Kwesukasukela, thani incosi phela bangani, kwesukasuke nakho-ke bangani. Phezu komfula-ke uSomaye kudala-ke kwabe-ke kuney'hlahla-ke ey'nkulu-ke zemkhoba bangani bami-ke. Phezulu-ke kwesinye salezo y'hlahla-ke bangani kwakuney'dleke zamagwababa ayemaningi bangani-ke, ayehlala-ke kulezo y'hlahla-ke amagwababa. Kanti-ke ezansi-ke emfuleni-ke kwabe-ke kuhlala-ke ufudu, ufudu bangani. Lwagcina-ke seluzakheleke ubuhlobo-ke namagwababa bangani. Kodwa-ke kwenzeka ngomunye unyaka bangani bami kwahlasela-ke isomiso-ke kuleyo ndawo bangani, kwasha iy'phethu, imfudlana, ngisho nayo yonke imngenela yalowo mfula-ke uSomaye-ke yasha bangani. Eyi, yaba lukhuni impilo-ke iy'lwane-ke zayihlala emanzini bangani, ngoba phela ngisho kwawona-ke lo mfula-ke uSomaye-ke nawo asha amanzi awo bangani, aphela bangani-ke. Eyi, yaba lukhuni impilo-ke yofudu-ke, ufudu-ke lwabe luhlala-ke kulowo mfula-ke uSomaye bangani-ke. Eyi, baphatheka kabi abangani bofudu-ke abamagwababa, baphatheka kabi kakhulu, ngoba phela basebezakhele obukhulu ubuhlobo lobu-ke nofudu olwaluhlala-ke emanzini-ke. Wona-ke amagwababa-ke inkinga-ke yokwentuleka-ke kwamanzi yayingawahluphi, ngoba phela wona ayekwazi ukwenze njani bangani, ukundiza bangani, ayoyitholela-ke amanzi ey'ndaweni ey'kude, bese-ke ey'buyela-ke ntambama esephuzile bangani, esephuzile azoyilalela-ke ey'dlekeni zawo. Ufudu lona-ke bangani alukwazi ukundiza, ufudu alunawo amaphiko, ufudu alukwazi ukundiza bangani, bangani bami-ke. Eyi, aphatheka kabi amagwababa-ke ngenkinga-ke yokuhlupheka-ke kofudu-ke. Agcina-ke ebambe ini bangani, umhlangano-ke bangani-ke, ngesizathu-ke sokuqhamuka-ke ngenhloso-ke yokuqhamuka nani nesu phela lokusiza-ke umngani wawo-ke owufudu-ke bangani bami-ke. Elinye-ke lamagwababa-ke laqhamuka nesu lokuthi-ke makufunwe-ke uthi uthi-ke oluqinile-ke ukuze-ke ufudu-ke lubambelele-ke ngomlomo walo kulolo thi-ke lolo-ke. Bese-ke amagwababa-ke enze njani, ayezolubamba-ke ngapha nangapha-ke lolo thi-ke lo ngemlomo yawo-ke, andize nalo-ke ufudu-ke. Ufudu-ke laluyobambelela ngani, ngomlomo bangani, ngoba phela izandla zofudu ayibambi bangani, ayikwazi ukubamba, ayibambi. Ngakho-ke laluyobambelela ngomlomo, lwaluyoluma-ke lapho thini bangani-ke. Awu, lwabizwa-ke ufudu bangani bami-ke, luzokwaziswa-ke ngalelo su-ke. Eyi, ufudu lwavumela phezulu selutsheliwe ngalelo su bangani, lwathembisa futhi ukuthi aluzukukhuluma, aluzukuvula nhlobo-ke umlomo-ke lapho-ke selundiza phezulu-ke namagwababa-ke bangani. Eyi, lwafika-ke usuku lohambo-ke, amagwababa alithatha-ke ufudu, andiza nalo-ke ufudu-ke, lulume ini, uthi ngomlomo walo-ke. Amagwababa-ke nawo elume uthi-ke ngemlomo yawo ngapha nangapha bangani. Ufudu lona luphakathi nendawo-ke. Eyi, yenzeka-ke indaba-ke bangani-ke, ngenkathi-ke. Amagwababa ke nofudu ke bedlula ke emasimini ke, ngenkathi bedlula ke emasimini ke ayenabantu ababehlakula. Labo bantu bayibahleka ufudu ngenkathi belibona elundiza phezulu namagwababa. Ah ha ha ha, ah ubheka ufudu luyandiza, ah ha ha ha. Ah, abanye belithuka abangani bathi, hey wena fudu, awehle lapho wena fudu, yehla, ucabanga ukuthi uyinyoni yini wena fudu, awuyona inyoni, awehle lapho wena fudu. Ayi lwagcina ke ufudu ke manje selihlulekile ke manje ukuyibamba ke ufudu ekugcineni. Lwagcina ke bangani bami ke luvulile ke umlomo ngoba lwaseluthukuthele bangani, ngathi lo uvula ke luthi hey nina, bangani bami ke lwaphunyuka ke ufudu ke othini ke olwalibambelele kulo bangani bami ke, lwayophahlazeka phansi ematsheni bangani. Awu lwafa ufudu bangani bami. Awu yaze yabuhlungu inganekwane yethu bangani. Awu cosi cosi iyaphela.